Ngibingeleleke nginamukele babukeli bemvula FM kuleli page la dokotela wethu. Please do not forget to subscribe. My name is Mngwabo. Awuphelileke umshikashika laphayana. Siyambona ke udokotela wethu wenza adume ngazo ngokunikezela ngama food parcels endaweni yasemadlangeni nasendaweni yasesiyahlala. Ke niyababona ke nani abantu bayazibongela njengoba bezibongela udokotela wethu. Enjoy. Ngibonga Dlamini. Umuntu namhlanje kwenza umuntu abantwini. Hawu bakithi. Ngimphezulana ngidlile inkosi yami ngisuthi. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu Dlamini. Kwani lapho thathe khona. Senza ngaphinde futhi inkosi yami. Usenza umuntu. Ngimphezulana abantu namhlanje, senza abantu namhlanje Dlamini. Ngiyabonga la ke mina, ngiyabonga nomfana kaKhanyile. Ngibonga kakhulu Dlamini. Hayi, ngibonga kakhulu kuwe. Ngaqala ukuza lapha ngekhathi uba uDlamini efika la kule ndawo ngajoyina umndeni. Namhlanje ngibonile umndeni ukuthi enjani. Akusho ngokuthi ke hamba uye uyosonta khona. Ukuthi nje ujoyina umndeni. Noma ungasonta khona kodwa ngoba uyazi ukuthi izimo zami ngeke ngilale ingashile. Ngiyabonga ke bakuDlamini Nkosi yami. Nokwazile ukususa ikati eziko endaweni akasahlala. Sihlala siyibona igrosa la kodwa sizwa nephunga. Kodwa namhlanje siyabonga ukubekezela kwenu. Kakhulu ngasiza lapha khona kwakhe. Yazi ngithi uthi ngikhale ngiyebhesi. Manguka yonke lento eyenzeka la. Akwandele bani. Ukubekezela kuphela ngiyabonga. Ke nani babukeli bemvula FM umphakathi ubonga unoma ubungaza ubuhle obenziwa udokotela wethu umngwabo uyahlehla. Ngithi angivalelana ke mina. Please do not forget to like and subscribe on our YouTube channel on Imvula FM. That is me, Mngwabo. I'm out.